masishaya sirubhari hayi mhlawumbe sontshontsha ifoni laptop mhlawumbe iscreen satha Wasana. sayizwe leyo awusinqeni ukuthi ufike umuzi wakho nje ufese ushaya Kube ngazuthi uthuthiwe. ushaya umoya njengathi uthuthiwe yayizwe leyo ukuba ishawa inombolo etshela buka ngabe kubulawana ishe nevidini Shanje enkambini ukuthi inombolo ayikho ngabe kubulawana ishe nevidini yayizwe leyo into eyenza kube nomthetho noma kuqonde ejele inombolo. Usohlaphe sizovuka kabili noma kathathu enyangeni mase sisebenza sisho umsebenzi omkhulu asinqeni ukusebenza kusukela ekuseni kuze kushona ilanga mhlawumbe sidla amadladla awu6 yayizwe leyo ngalelo langa uthi wonke siwaklinile hayi besiwaklina yayizwe leyo manje isigqoko njengoba sithi kunesizathu ukuthi sithi noma wenze ukuthi kubonakala ubuso. Isigqoko mfethu kumele sithi kavede nje siyabo kusi siyabo sihlala kanje Indlela kanjani? Kusiko nje lwami sihlala kanje ukuthi sihlale kanje ukuthi sihlale kanjena nje siyabo isilokishi nje siyabona nje ilokishi kahle ngisabona alright okay ukuze ngicine ngile hayi ngoba ngiyilokishi uyilokishi alright okay welcome to the show budi ne igama le show siyibiza ukuthi i-homeless ne because siyahamba sikhulume nabantu abanganazo indawo zokuhlala sithole izitori zabo ukuthi kwenzakalani bafike kanjani lana bahlanganisa kanjani yabo lo yini yeah asiqale ngawo bethi igama ubani edladleni kukuphi mfethu igama ngusiphelele mina besingwacebisa ekhaya seClermont so la ePine Town yeah eseClermont ekhaya eNdunduma besemabhemi nje aweClermont nje Ndunduma eyigebengwi nje yeah esiyeringini sesitobhini ekhaya lapha yeah wala iduze yeah pho yini ekubeka la bese ungibeka estradini nafesi uningi futhi okwenzekile yabo nanokuthi ke umuntu wagcina sefika kulabulana abaseceleni angisabona yeah kwaba ukuthi ngiyosakwazi phela ukuthi uqhube uhlale ekhaya wenze lento ubacela imali ekseni emini ntambama yabo fethu kanti estradini at least uyakwazi ukuphila ngisabona mawuthi wagcina sokulabolana abaseceleni futhi wena esisho ukuthi umuntu wagcina esephambuka fethu yabo esebhema bona umawunga umaroke ayizwe fethu wayiqala nini ngayiqala fethu ngo2008 bese kunewunga kwakusama straws yabo ama straws manje sekuwa ama capsule powder ngisabona kwaqala kwaba ama straws yeah kwaba amajumba ama cakes ayizwe leyo nto manje sekwa ama capsule manje ngisabona abanye ke fethu omakhuzi bawajova bawenzani abamanye thina siyawachase ke thina ngisabona thina siyachase nje ngefoni ngisabona yeah fethu ayiseyikhona ngo2000 ayisekhona sure edladleni kuhlala khona ba ekhaya fethu abazali sebasho okay kodwa ekhaya khona ubhuti wami omdala usisi wami useCape Town ayizwe leyo khona ubhuti wami omdala kube yimina nomunye engimlamayo sibawu4 ekhaya ayizwe leyo usibhuti wami kusisi wami kuba ubhuti wami Elani kube yimina lo munye usisi wami seCape Town omunye uhlala ekhaya ubhuti wami usekambini wesifile ayizwe leyo enkambini yini ngamshiya khona ejele fethu yeah sasiboshwe naye yabo ngamshiya khona naboshwa licala elilodwa icala elilodwa mina ngaphuma ngeparole sanagwethe iminyaka engafani engalingani indaba yakhe owathola iparole na angayithola sasigwethe iminyaka elinganayo fethu kodwa mina ngathola iparole ngokuthi kunezinto ezibuye zenzeke ejele sama 26 ngithabona yena isigwebo sakhe sande ejele ngithabona usenanegwebo zejele zangaphakathi alright mina ngakhishwa ukuthi ya nami ngayengaba nalo icala ejele kodwa labalodwa lasheshela phela kwathi kuphuma izikhali zamaparula ezama izinto zabe zizihle seyiqondile ngisayizwe yena kwaba ukuthi usagaxele icala leli lanifaka ejele ukwenzakalani kwakuyi house robbery yeah kwakuyi house robbery ke Pine Town eSandile angicela ungichazela nje lelo suku from planning ukuthi kwenzakalani nje istory manje kuchazele nanokuthi kusasenza kini ungasho indawo ungasho indawo namagama abantu ngangawasho just ukuthi saplana ukuthi nendawo nemuzi ungawusho ufuna ngoba enye into
khona ezinye izinto uthola ukuthi nami kubeke bangishaya ngaso robbery endlini kodwa khona ezinye izinto uthola ukuthi asi-understand ukuthi zenzeke kanjani mase ngifica endlini yami ngishayekile angi-understand ukuthi kwenzeke kanjani ngifuna uku-understand ukuthi mayenzeka lento usuke uthule kanjani ulayini and uplana kanjani ubona kanjani mase kufanele ukuthi into ekanjalo kangawafaka ama-details amagama yonke lo hayi mina bese ngingathini ubhuti njengoba ngisho ukuthi mdala nakumina ayizwa leyo unomqondo nje fese ugijima yonke into ayizwa leyo angifuni uqamba manga before ngibe usinawana bathi amaphara noma yini kanje ayizwa leyo imali besiyiphatha bese ayizwa leyo ngoline wakho bese ayizwa leyo ubekwazi ukwareda amadladla enzani enabo ngisho sister abasebenza ngaphakathi emadladleni ayizwa leyo nto esemadladleni oqoqo so maningi siwashayile uyeke lesibophile maningi asiphathise imali senza nezinto engisayizwa leyo ngisho edladleni ungafika yabo ungwawena ungabuka mhlawumbe ungangabaza makuthiwa isekhaya la ngisayizwa lelo khaya lelo abazali bami angibazi mina lakhiwa yithina akekho ongasona isigebengu ekhaya ngisayizwa leyo nto ngikuvulele nje la ngisayi akekho ongasona isigebengu ngisabo sikelezile sonke kwamina ngifundile ayizwa leyo kodwa fethu ubugebengu ngisho ukuthi iyagijima egazini ngisabo ngoba ngiphume mangosuthu mina ngine diploma ngisayizwa leyo nto ngempela buke yagesi ngisayizwa leyo kodwa fethu lana ekuseni ngathini ubhuti wami owayiplana ama-robbery ayizwa leyo nto wethu kube ukuthi mina-ke ngiyamlekelela masekuyosetshenzwa ngoba mina okwami kuba isibindi nje ngisayizwa leyo yena ubeshayiwe nje fesi ngasemqondweni ekwazi nanokukhomunicate nabanje njengoba kutshela ukuthi yabo labo sisi abasebenza emajardini ibone besikwazi bayakwazi ukukhipha connection nabo yena ubekwazi nanokuthi abancinzeke abanye ngisayizwa leyo omunye uthola ukuthi siyamkhokhela omunye mhlambe yabo umhehe ngothanda ayizwe lento into ekanjalo kodwa nje ibone besingena ngabo thina besingangena ebusuku thina emzini omlungu ngisabo thina besingena ngalikhathi ngisayizwa emina ngisabo angisabo manje abelungu abaningi banama office wami nani ngisayizwa leyo basuke bengekho endlini ngalekhathi zasemini suke kukhona bona osisi labasebenzayo yonke into lapho unene noma yasebenza egcekeni ngisayizwa so sizokutshela ukuthi ini kephi sefike phi angisayizwe leyo nto bethu so leli elalilokhuza ngifuna ngoba ngifuna uku-understand nokuthi nagcina nifahlake kanjani leli laniboshwa kwenzakalani yini yagcina inibambisile fethu ngoba yabo laphayana fethu ilanga lakhona kwakulwesithathu ngeke ngilikhohle ngoba ilona lesicandisi usuku lwakhona kwakulwesithathu fethu usho ukuthi ubasi wakhona umlungu walosisi lo usisi wakadabeke ithaya ayizwe leyo mina njengoba ngisekhaya sendunduma shuthi wangasekhaya kahle hlemo nedabeke into eyodwa usipana khona yayazi yena usipanisani emajardini ngisayizwe leyo shuthi wena fethu iplan yalento kahle kahle yaqedelwa ngesonto kuyi-weekend sizoyongena ngolwesithathu yayizwe leyo ukugcina kwethu ukukhuluma naye lo sisihlanganise plan kwaba usesomthinto esethi asize yayizwe leyo kwahlelwa nje fethu ukuthi kuzongenwa njengokujwayelekile nangolwesithathu savuka sayilungiselela nje okujwayelekile ngisayizwe leyo sahamba sawongena nafethu wasinqebezela yonke into angisiyabona remote angisiyabona yona kwaba ukuthi thina siyamfasa ngithi angisayizwe leyo samfasa ngama-cable ties samfasela ukumfasa lokho is part of the plan vele it's part of the plan kumele kaveda afaswe phela ukuze abelungu udayise ngey'nto zabo angisayizwe leyo nasegeyithini uzovula nge-remote kodwa thina kumele masevulile kube khona esikubulalayo yayizwe leyo ukuze kube ngathi sigqekile angisayizwe leyo fethu sesimfasile besimenze yonke into bekupaka ngisho amakhago ngaphandle ngisayizwe leyo buka qondile bekupaka ngisho amakhago makuthiwa siyasebenza angisayizwe leyo ngisho amadansana ama-overall besinama-overalls nangisayabo ukusebenza sothi kuzoma amakhago 3 eduze kujared lo mlungu angisayizwe leyo masishaya sirobhari hayi mhlawumbe sontshontsha ifoni laptop mhlawumbe iscreen satha wasayizwe leyo awusinqeni ukuthi ufike umuzi wakho nje fesi ushaya kube ngazuthi ushaya umoya njengathi uthuthiwe yayizwe leyo namabhaya walezo zinto futhi akuzona into ebeyiswelakala noma yini kodwa ngicathi izinto into eyekwenza ekugcineni ukuthi siboshwe ukuthi
sasesibuthe kakhulu kwathina ngisayizwe leyo ngoba ngizokutshela ama-cargo 3 afika ayithatha izinto ahamba zihambise esaniya-ke edepho thizeni ngisayizwe ya futhi la kusetshenzelwa khona esiyiphushela khona ngisayizwe leyo. So bese nanedepho Fethu bekusetshenzwa into esa-workshop ethini ngisayizwe leyo la sifika siyipake khona mese kushayisa abazoyibheka umuntu asho ayithandayo ngisayizwe leyo. Njengoba ngisho yabo lo fethu namanje la ekhona etsheli ushaya ifone call eyodwa nje fethu umethi ufuna 1000 ingene 1000 angisayizwe leyo. Usebenzile ngaphandle yayizwe leyo nto akasokoli enkambini nami bengingasokoli infect ngisayizwe leyo ngoba ufethu bengihlala naye ngisayizwe leyo. Mayifika laphana ke la workshop impahla that day bese Yabo fethu njengoba ifika nje angithi ngiyasho amakhaga ayo3 awayisebenza lapha ngisayizwe leyo ama-truck awu3 ayizwe leyo ahamba yo-offload sasala thina ngaphakathi sakhiphe ezinye esiyisondeza ecingweni angisayizwe leyo uyithango lapha ubona uma ungaphandle ayizwe leyo thina umlungu wakhona ubuya ngo-4 ntambama ayizwe leyo nto wethu thina siqale ukungena ngo9 ekuseni yabo kwathi sekuwo11 sasiqedile ngo11 from 9 to 11 sesiqedile ama-truck awu3 asehambisile kwaba ukuthi sisabona ukuningi la sawafonela sathi awabuye futhi sisangaphakathi ejardini yabo masiwafonele hamba oqala ehamba yesibili sekuzohamba yesithathu suke kuma imoto yama-security sangweni angisayizwe leyo sazi noma umakhelwane noma obani abampimpili ukuthi kuyathuthwa yini kwabani mese kwakhonfenywa nomnikazi womuzi yayizwe leyo shuthi yajampa lapho-ke angisayizwe leyo nafethu sathi nje fesuku usatatanywa kuthiwa kwetrageni kuneforum ngesaniya fethu njengake wesifili kuneforum amabhunu ngithabo leyo kwashesha wankanka kwathiwani sezaseqhamuka amaphoyisa ngoba saboshwa iphanisa. Angisayizwe leyo saboshwa ePine Town asiboshwanga-ke sobabili kulicala saboshwa sibawu11 ngisabo nabasebenzi yabo yonke into ngathini so bathi mabenibamba lapha kwamele ukuthi kuyiwe edepho la endiduza khona kwamele ukuthi saye police station kuqala ngisabo angithi thina siyigebengu angeke ukuthi uma ubanjwa iphoyisa ukhulume yonke into ngaleso sikhathi yayizwe leyo njengoba ngisho lo muntu ubeshaya phethi into ehlelekile ngisaba unabameni nani uyakutshela ukuthi ungakhuluma lutho ngisayizwe leyo so ba grey ungakhuluma lutho wena phethi ubatshela uma bathinte mina ummeli uzoshayisa ngithabo into kanjalo ungakhuluma lutho ngoba uzombophisa yabo into kanjalo maphethi yabo kona edepho saya kavete futhi bayifica zonke le ngoba kwangakadayisa ngisho into yabo plazi-ke abaficanga lezi zalomuzi zodwa bafica kugcwele nje edepho yayizwe leyo nto ezingakadayiseki eseyithengiwe kumele ilandwe angisabo yiyo idepho nikhona lesaniya lesi angisabo noma isisebenza enye into-ke manje iwarehouse angisabo kodwa kona thina sasiyisebenzisela leyo nto kodwa abantu bebengazi ukuthi isebenza kanjani abantu bebeyibonela nje amakhabethe namafriji mhlawumbe into eziyi-free market noma yini angisabo kodwa thina besazi ukuthi into esebenza so yayihlangane kanjani le depho le izibe khona so yayirentelwa noma irentelwa nje njenganawo wonke amafirm akhona eWestmead ngisayizwe leyo eWestmead yazi Westmead ngiyayazi so Shuthi bese kunefame ngapha kuyarentwa kodwa iframe yokuthi ithathe zonke lezi zinto ezintshontshiwe ziyofakwa khona ngisabona nje obike emafemini kunoma ibe selokishini ibizoshisa yayizwe leyo nto ibizoshisa ibizoshesha ibanje yayizwe leyo nto emafemini akunakekile emafemini vele kuyasetshenzwa ngisho obuzwa ngikhuluma ngamakhago nani yayizwe leyo nto bekungena vele imoto ezinkulu ama-truck noma sithi amavenda ukuthi ngisayizwe leyo iy'moto zokusebenza yabo elokishini kade kuzobhabhuruka ngo-Mercedes wentane kubona iyigebengu kanti laphayana kwenzeka ukuthi kube into eprofessional angisabo yonke-ke leyo nto besikwazi ukuyenza umuntu engakabhemi engakathini nanokuthi singakaboshwa ngisabo and then amakhathi bishowa kanjani ikhathi mangabe seyidayisiwe-ke lezi zinto beboholela kanjani abantu imali ibiba khona bese imali ibiba khona njengoba kutshetse imali kade siyiphatha imali ibiba khona ayizwe leyo nto wethu ngoba ngathini mina bengingenawo ukuthi ngiholisara noma ngithini ngoba phela mina owasedladleni kodwa benginabasebenzi bebegqema ngesonto ayizwe leyo nto umuntu obegqima ngesonto uthothi akasebenzanga ngisho ukusebenza kulelo sonto ayizwe leyo
uye e-warehouse wafike wadastisha ifenisha nje mhlawumbe usuku olulodwa esontweni ayizwe leyo nto akho sipani sisenzile angithi ayizwe leyo nto akho sipani sisenzile angithi yabo kodwa imali izongena ngoba ikhona izinto ekumele idayiswe utho mhlawumbe sizovuka kabili noma kathathu enyangeni mase sisebenza sisho umsebenzi omkhulu asinqeni ukusebenza kusukela ekuseni kuze kushona ilanga mhlawumbe sidla amadladla awu6 yayizwe leyo ngalelo langa uthothi wonke siwaklinile hayi besiwaklina futhi yayizwe leyo bekwenzeka lokho uma kuthiwa iplan ihleleke kahle yayizwe leyo ngoba phela ekugcineni mfethu kuya ngokuthi kuplanweni so awungeni nje edladleni randomly hayi ngeke mfethu awungena ngathi nje mfethu uyiphala nje mfethu ekutheni njengoba ngisho kade senza lezi zinto bengingakabi phala ngiyayizwa leyo umuntu odanangene nje ngaso sikhathi ukuthi uqalekile umuntu oyinkantinelayo nje ukuthini thina bekuhlalwa phansi kuplani angithayizwe leyo nto bethu bekuhlalwa phansi kuplani mfethu ukuthi namhlanje kuzoyiwa kephi futhi makuplanwa manje akuplanele into yanamhlanje angithabo ngoba nabo SBV mfethu siboshwe besiya khona ibhame enkulu besiyiphatha mfethu nani angithabo besweqa nje ama-bridge bese busuku angithayizwe leyo nto bethu ngingathini besiyigenge yasidladleni umndeni singayizwa mfethu besisebenza nje abantu bebazi ukuthi nje mfethu sithina sabantu abasebenzayo irazi run ikampani eWestmead yayizwe leyo yabo umuntu obazi ukuthi siyantshontsha nosenzana umuntu obe close kakhulu nathi yayizwe leyo obazi impilo esiyiphilayo ngiyayizwa leyo mfethu so manje irazo isengaphakathi wena la abanye nje ukuthi khona abanye basadladleni bona banjani khona abanye abasedladleni mfethu awusaphushwa lo mshikashika ngiyayizwa leyo ubhuti wami lo ekuyena omdala angithi mina lo engisebenza nawo lo ngimlamayo lo uyena omdala omaqala ekhaya yena uyi-technician yayizwa leyo uyasebenza nje mfethu usebenza Transnet samsabo wawade amathende yonke leyo nto ngithabo une-crown nje mfethu uyayisebenzela so bonke abanye bagrand mfethu nosisi wami uyayisebenzela eCape Town yayizwa leyo nto mfethu abanye bagrand mfethu bayiphushela impilo abantu abashayeka nje imina mfethu nomfethu angisayizwa so wena-ke ufika kanjani-ke manje la estradini mina estradini brawami ngathini estradini mina ngafika ngokuthi wena mfethu ngisuke ngilandele kakhulu ukuba yi-26 yayizwa leyo after usuphuma ejele yabo ngaqala ngisejele kahle ukuthi ngibe yi-26 ngithatha inombolo ngiphile inombolo yayizwa leyo nto wethu kwaba ukuthi mangejele ngiyafa khonto esithi ukufa-ke ejele usuke ufela isithunzi sakho nokuthi ungadlali omunye umfana ngithayizwa leyo nto kanti la eminyango usuke ufela ilife yayizwa leyo nto bese kulesi kuthiwa ushone ezama bamshaye bambulala ezama ethina ejele bamboba bakushaya amaqala bakuphula ugqoke ngisho khonkola abawu4 ezandleni nakey'nyaweni yayizwa leyo awuzothola lutho awuzothola mali akho nto ezoriwada ngayo into ezoriwada ngayo uzoriwadwa yisebenzi ngamabhunu njengoba-ke kuswena ngisho nombulweni ishana ngamagunya netekisi yayizwa leyo nto mina ngiyi-26 ngokukangako yayizwa leyo nto ngiyinombolo ejele nasemnyango yayizwa leyo nto khona bathi inombolo yasejele inombolo thina sike sithi sabela magumbi womani yayizwa leyo nto amagumbi amani yila ngaphandle ike-station yayizwa leyo nto kube yise-Westville uqobo yayizwa leyo nto kube iWelngale la singazi khona shuthi ngale ukufa futhi nje mase uyithathile inombolo u-forever life ngisayizwa le nto bethu so mangina ngaphandle khona uzongimela ngokuthi ungalokho uthi uyi-26 la ngaphandle kemnyango la hayi nakemnyango sama-26 kuwukuthi thina sinawo ulayini wokusebenza emnyango angibamba emnyango angizokuzela ngokuthi ngiyi-26 wena makuthiwa mina ngiyinombolo ngoba yazi yena uzongigwegwela ngisayizwa le thina sithi asinawo amandla yayizwa leyo asilwi yayizwa leyo wena uzongishaya ngithi mina mangithi mina ngiza ngokuthi i-26 ngiyikruga ngisigebengu ngutsutsi yayizwa leyo i-26 iliyo nto leyo ikruga isigebengu yayizwa leyo sifela i-crowns imali ngisayizwa le nto bese so mina imali ngeke uze ungidapele ngoba ngithi ngiyi-26 ngisabo le nto yona into engiyifelayo yayizwa leyo so nje mfethu ngathini sisebenza imali eminyango mfethu nakhona
njengoba ngithi nginamagunya mina 26 umuntu ongaphansi kwami ngenshayelo ngeke angikhathele imali angithayizwa Yeah. ngeke angiphathele futhi imali yayizwa lona imali angiyiphathelwe mina ngishejele Yeah, ngiyiphathele uyayiphathela. yayizwa lona umuntu ongayona inombolo ejele akayiphathi Akayiphathi imali. yayizwa lona hayi akayithinti imali ejele So mangabe kuukuthi ube nevisit wanikwa abantu bakubo engekho kwinombolo kwenzakalani? imali Ake sithi nje mina Umes- ngisejele kuvele kufike ubhuti wami azongigaya mhlambe Azogaya mhlampe noma i-clip, i-clip noma u-2 clip. yeah noma u-2 clip. hayi uma ubuye visiting nje mfethu ungene endlini uyangishayisela Shanje ngingakayiciki yayizwa lona ithi wena nginikeze ngoba kusazofika isikhathi sokuthi ngikukhuthuze yayizwa lona ngizobe ngingakubambi inkunzi yayizwa lona kuwumthetho yayizwa lona cha mina ngikho enombolweni. Fine ake ngithi kubantu abasenombolweni uphezulu kunami enombolweni it's fine. Yeah. But angikho enombolweni mina. inkinga ileyo wawukho enombolweni kodwa manje uhlezi nezisebenzi yayizwa lona ikhona indawo ekuthiwa i-protection nje yayizwa lona la kuhlala khona abantu abangayishayi inombolo yayizwa lona uyakutshelwa futhi lokho ngisayizwa lona kodwa ube nolayini leya mpilo izokubhora uzokufuna ukuhlala nezisebenzi yayizwa lona izisebenzi kahle kahle ngathini mfethu ayixhaphazane nje yayizwa lona Yeah. kahle kahle futhi yabo iWestville lilento eliyiyona nje manje inombolo yayizwa lona ukuba ishawe inombolo ejele buka ngabe kubulawana each and every day Shanje enkambini kuthiwa inombolo ayikho ngabe kubulawana each and every day yayizwa lona into eyenza kube nomthetho noma kuqonde ejele inombolo inombolo. yayizwa lona ngoba ngisho baba abaphethe ejele bayazi kunamagunya kunani kuke kuthi ngihlaphe mhlawumbe ngo-12 ngey'khathi zamalaji noma thini bashayise ematendeni bayishaye ngamagunya endlini angithayizwa leyo mhlawumbe kuzoba ne-meeting bafuna amagunya bathi igunya lake B12 uba igunya la B2 uba angithayizwa leyo la 7 to 12 uba uma kuthiwa khona into eyodingidwa neyokhulunywa angithayizwa leyo nto vese kuba kanjalo nje mfethu inombolo iwukuphila kwejele Ukuphela kwejele. yayizwa Yeah. leyo vese So mawufuna ukuya kule ndawo le protected uya kanjani? Uyayikhethela noma ufakwa ojele khona? buka-ke yazi lapho wenza kanjani kumele ukhethe usangene ejele yayizwa leyo ngoba khona la ubuzwa khona ukuthi uyinombolo noma uyona inombolo Ufika. ufike ejele yayizwa lona ufike usayogxivisa okay nqithupha uthini ayikho into ongayibuzwa ejele nanokuthi uyagula nanokuthi kutheni yonke into uyayibuzwa it's like interview yayizwa leyo ayikho into ongayibuzwa kodwa wena ngoba usuke usadidekile ngokuthi uyaqala ukuboshwa nani nani ezinye izinto udana uthule ezinye uyiphendule ngendlela errong kanti lokho kuzogcina sekukulimaza sekukuyisa endaweni Wrong. So leyo interview leyo iyona edetermine impilo zoyiphila manje. yakho ejele Sure. yayizwa leyo ukube umuntu uyazi mebosha ukuthi iyo kahle kahle sona sikhathi esisuke sibalekile lesi ekusuke kukhulunywa naye lapha ngabe umuntu uhlala ngalendlela asuke efisa ngayo nje yayizwa leyo mina ngizokutshela akekho umuntu ongalenzi iphutha kule interview ngithayizwe leyo omunye kuzothi kumele aye esibhedlele angayi ngoba yazini kuningi okucabangayo emqondweni wena ijele ulazi ngenye indlela ngoba usukuzwa Ngabantu. Yeah. yayizwa leyo kanti kuthiwe wena ugxila kule interview le yafese uphendule yonke imibuzo ngendlela yayizwa leyo le kumele ube yona ungagcina uwele protection kuyasonto protection kwenziwa yonke into engithayizwe lona khona ngisho isonto lakashembe noma ngibani angithayizwe lona umuntu uyilala embhedeni wakhe kwenza ukita khonombolo angithayizwe lona lento othi kuzovuka ngo5 geze clean ama-toilets bayigezela ngo8 ngo9 ngo10 emini yayizwe lona Sure. fezi kanti nje mawukuthi uyisigebengu noma uhlala nezigebengu kushaye u12 usuvukile impatha kumele igeze ngo12 ebusuku yayizwe lona ngo12 ebusuku impatha kumele igeze mayiqeda ukugeza ziyabuya indlala iphontshi ihlala ngezinto mhlawumbe kuzobe ku1 lapha bese iqedile ukugeza from 1 uhleli ngezinqa ngithayizwe lona ubaba uyozavula ijele lakhe ngo6 ekseni ihlezi ngezinqa Kusukela ngo12. yeah impatha phela suke ikade thina silela ngisabo thina siyahamba siyogeza mase siyabuya So umuntu oyimpatho unjani wena ungayishayi inombolo ungezwa ngasi mangithi impatha umuntu ongayishayi inombolo. igama lomuntu ongayishayi Yeah.
Uyayizwa leyo kodwa ongekho ngale protection. ongekho ngale protection yabo manje ngiyombiza ngempatha engale protection ngiyomsukela yayizwa leyo ngoba phela uyiqhelanisile nezisebenzi yayizwa leyo ngoba akayifuni impilo enenombolo yayizwa leyo nto. So le respect uyigaina kanjani le yokuthi ke manje ku26 uthwala amagunya? Yes, yazi uyigaina kanjani le respect ngokuthi ukwazi isiboshwa. Yayizwa leyo uma kuthiwa uchitha iparish noma wenzani uyazi lethi ihlelwa kanjani kahle kahle uyakhishwa laphayana yayizwa leyo usuke ukhishwa umuntu osewathwele vele amagunya isebenzi sesiwathwele vele amagunya yayizwa leyo ukuthi sifuna ukubona ukuthi uzoyenza yini leyana yayizwa leyo utho sengikhandela isijokojoko suke kuyisixubhe esisikhandile yayizwa leyo sisikhande sibe yimeva bosicijela ngaphambili isixubho yayizwa leyo leso sixubho ngizothi mase ngilele ebusuku afika sifake phansi umcamelo kumina ngisayizwa leyo akakhuluma ngalutho nami akashongo lutho nami shothi imfanelo zasendlini zangaleso sikhathi yayizwa leyo akakhuluma ngalutho nami yayizwa leyo mina mangivuka ekseni phansi omcamelo nasi isixubho yayizwa leyo angibuzi ukuthi uba ufake lesixubho ngithatha isixubho ngisifake esinqeni yayizwa leyo ngiyajudwa mina la endlini ukuthi ngijudwa ubani akubalekile yazi lo muntu ofake lesixubho kumina ufuna ukubonana ukuthi ngiyindoda ngempela yini yayizwa leyo once ngangasebenzisa lesixubho kwapha kweparish lapha eminyango sabuya nezitsha sazodla sonke la endlini saze saqeda ukudla kwahamba izitsha uyawubiza umkhosi yayizwa leyo nto angikawotise mina ngoba shuthi angilona i26 ngeke ngikumele uba i26 yabo kanti makuwukuthi ngithathile mina lesixubho lesi ngalesikhathi siyophaka kwathi mase ukuthi siyophaka itiye lapha impathe phambi kwami ngikwazi ikhanda mina ngisayizwa yona ngikwazi ikhanda noma ngikwazi zibe u3 mase ngichitha ibhodo leparish yabo isikhathi ngichitha ibhodo leparish ngiyama kanje ngisiphethe esijojoko obaba bazongidilikela ngamadonki pier yayizwa lonto ithini inombolo ukuze kusuke kuyinhlamvu kahle kahle lengisuke ngiyishaya yayizwa lonto ukuze inhlamvu iphumelele kumele ngilokho ngisibambile lesixubho yayizwa lonto once ngasuwisa noma ngasho ukuthi ubani ongithumile ukuthi angiyenze lento noma wazama ukuba ukcrossa noma ngazama ukcrossa noma ngakhala manje awukhali awubaleki awuswisi isixubho lesokwazi ngasumuntu awusho ukuthi ubani uthi ngisho noma sebekushaya kumele bakushaye nabo bayayazi lento yabo uma kwenzeka lento njengoba kutshela obaba bayayazi inombolo bayinombolo kwabo yabo njengoba bese bekushaya basuke bazi ukuthi bowenzani yayizwa leyo bayazi nenhloso yayizwa leyo nto uyangisayizwa leyo nto bese nanokuthi njengoba bekushaya bayazi ukuthi awufuni ukukhala wena bakushayela ukuthi ikhala kodwa yabo mase bekushayile wangakhala uzovunywa ibona kuqala bazokutshela bathi uyindoda yayizwa leyo sishayiwe-ke thina ejeleka asikhali mina sengingaphuka iy'nyawo zowu2 nezandla zombili yayizwa leyo sengingaphuka iy'nyawo zowu2 nezandla zombili yayizwa leyo nto ukubaluleka kokuthi ujoyine yindaba ongavelanga kwazi ukuthini othi ngiyiyele ngale protection ngiphume enkingeni hayi ngeke mfethu e-protection phela thina sisamalokishi sinalento ukuthi ngeke ngizwe ngomunye umfana yayizwa leyo nto yesi yabo njengoba ngisengithwele amagunya ejele mangifika ejele indoda eyimfanele ngishayiselwa konke engikufunayo angisayizwa leyo nto yesi kwetendeni ngisuke ngikhanyisile ngigqumekile ngisebenza ngisayizwa leyo ejele ayikho into engenzeki ejele yenzeka eminyango uyakwazi lokho ejele niyakwazi usifakela imali singaphakathi ejele yayizwa leyo sisebenzise singaphakathi ejele yayizwa kanjani awuchazele imali because akuyi-understand le yemali ukuthi ingena kanjani imali ukuthi nokuthi isebenza kanjani kusuke kuyimali ngoba ngeke uzomunye ekhuluma ngama-voucher kunama-voucher yaleyo nto engeke ngiyizwe mfethu yabo wena ungithenga i-voucher lemnyango ka-100 ungithumelele yona mina ngithenga olayini ngaphakathi into engiyifuna kuney'tolo ejele kunani nonana yayizwa leyo ngithenga nge-voucher noma ngenzani kunomuntu ongaphandle othumela omunye uthi ambo ngikhiphela le kuthiwa izini lezi
ma e-wallet Capitec noma FNB yami ongikhiphela yona kunomuntu ongaphandle osebenzelayo umuntu odayise ejele nje unomuntu ongaphandle omsebenzelayo omgqugquzelayo omenzela zonke lezi zinto engisayizona ukuthi hambe ungikhiphe file imali eCapitec hambe ungikhiphe imali eCapitec ekejele. Okay, manje ake ngithi usuyitholile i-wallet usejike kusendele i-wallet usejele isebenza kanjani uphinde usendele lo omunye umuntu le i-wallet noma usendela lo muntu olanga phakathi ejele lo dayisayo. Leyo i-wallet transferela kuyena yena athumela umuntu okemnyango ukuthi akayoyi-withdraw mase akunikeza izinto masethelo kemnyango useyiphumile yayizwa leyo. So lo bese yamgcinela imali mase yamfakela imali amfakele kwi-account yakhe unale account futhi une-account ngobe sijila ofisi kuyasetshenzwa nje hayibo mase ikhiphile uyifaka kwi-account yakhe ayihlali kuyena lo mele ayizwe ireporter kwi-account yakhe ekejele yayizwa leyo ifakwe ulo semnyango hambe wayoyikhipha kule betransferiwe wazoyifaka kwi-account yalo yayizwa leyo mfisi kuma kuphuma izinto nje ukhona yabo mangena mhlawumbe imali engena nomuntu enkantolo noma kwenzakalani iyanyuswa leyo mali enye ifakwe emlomeni banjwe ngegile enye ifakwe enqeni inyuswa ngisayizwa leyo. Ubamba kanjani imali ngegili uyayibamba mfisi kanjani ngegili uyibika ngisayizwa into ayibamba enye uyifake enqeni ngisho amafoni afakwe enqeni ngisayizwa amafoni agcwele ijele ama-3 star imeso okapa agcwele ijele zifakwe enqeni zonke lezi bese uyikhipha kanjani mase uyayikhipha ukhanoni sho uma ukuthi ayiphumi uyadla nje kakhulu mase ukhanoni yonke into yenzeka bese ukhanoni mase uyageza phela bese lapho ugeza ibe clean ngithabo uyifake enqeni phela ngiyayiphuma ingenako ngeke iphuma ingenako ngqo ngiyayiphuma so mabe scan ama ingene ngala ayikhipha hayi lesa scan asiyitholike nje lescan ekuscanwa ngaso hayi ngasho ngithi asikho sensitive ngaleyo ndlela ngoba siyithuli yayizwa leyo hayi asiyithuli baye bakubhoshise nje bakuphalazise makuthiwe bayakusola yayizwa leyo makuthiwa bayakusola kodwa hayi ukuthi izwiwa iscan ngaphakathi hayi akwenzeki kanje ne so ilokhuza uthe unani ne diploma electrical engineering wayenza kuphi ngayenza eMangosuthu so wayiqeda wagraduate ngagraduate senze uP1 noP2 ngi-technician so wekwaspana eka-electrical noma wagcina ngokugraduate nje ngenza in-service training ngaspana kodwa enkontraki lezi eqoyinga ube yibovu yabo nekuthiwa i-Bytech ngithabolo ngenza i-competent yakhona kamasipala yabo before umuntu aboshwe yabo besikanga sifunda sisebenza yayizwa leyo ingakho benginganakekile ukuthi siyaqala yayizwa leyo face ngoba ngathini ngenza in-service training bebengiholele enkampanini angithabo bebenginikeza u-18,000 kuthina ngoba sikhule ngemali bengingathi imali encane ngithabo ngoba thina besithi mase sithathile sesidayisa sintshontshile sadayisa sagqekeza sadayisa yabo imali siyiphathi beningi yayizwa manje le nakhona uyilinda inyanga yonke manje le ngiyilinda inyanga yonke ngiyayisebenzela nakhona ngithabo mina njengoyilokishi fesi ngomuntu waselokishini bengazi ukuthi from yabo first Monday Tuesday Wednesday yabo ngiyaspana ngiyafunda ngiyasebenza yonke kodwa from Thursday yabo first to Friday ngithabo lona ngishayela ibhadu nje ngithabo lona u-18,000 mhlawumbe bengudla ngekheli eyodwa uphela ngithabo lona manje ke first ubungeyiwazi ungasebenzela first into ozoyidla ngeweekend eyodwa ngithabo face sina besikholele ekutheni nje ilanguage ethu bekuyimali leyo nto ilanguage ethu ekhaya bekuyimali ngisho intombi zethu nje futhi oma bengane zami bayazi futhi yabo unezingane ezingaki nengane ezo3 uthi sho uthoma bengane bazi bayazi ukuthi futhi ilanguage ebesikhuluma ngabe kuye ngisho amathekeni mina engawazalisa iyigebengu yabo bezomaskini bekuhlanganwa ngayo imali angisayizwe leyo bekuhlanganwa ngayo imali and then manje ingane usako bayazi ukuthi uhlakalana bayazi ngike estradini ngitsini basangithanda futhi ngendlela yokuthi
ukungithanda kwabo angithi bayazi ukuthi ngiyiphara ngosinawana akusho ukuthi abaqomile noma abaqonyiwe yayizwa sengisho ukuthi basangibheka mina la ngikhona lokho kusho ukuthi basangithanda yayizwa leyo bakubheka ndlelani ize singawona amakhaphuli bayashayisa besayizwe abuka qondile khona bakwenzeka ukuthi bafike nezingane mhlawumbe ezokukhombisa ingane o basuke beyidlulele yimina owanqaba ukuthi bangafiki nezingane yimina othi uma ethola ithuba lokuye lokishini ngiye lokishini ayizwa makuthiwa mhlawumbe ngenhlambe ngishayile nami ngithenga ukotini ngigeze ngiye lokishini ayizwa leyo mhlawumbe ngihlale lo 2-3 days ngibuya ayizwa leyo so lokishini manje isekhona option ukuthi ungabuyela khona elokishini elokishini akuyikho into engivalile ayikho into engivalile sengisho ukuthi uyohlala nje ukuthi ayikuthi akuhlaleki ekhaya bese angisho njalo kodwa ayikho into engivalile ukuthi uyoshaya around engathi mhlawumbe ngihamba nezitofu mhlawumbe ngamakhelwana ngifune emstradini ayikho into ekanjalo ukuthi mina ngeke ngikumele ukuthi bese izingane zami zibone mina ngikanje izwe lonke nami nginethemba ukuthi ngelinye ilanga uzohlangana izwe lonke ngisanethemba mfethu lokuthi ngelinye ilanga uzohlangana bese laphe ngizoyithola mhlawumbe metadona ngelinye ilanga bese ngibe serious ngiyiphuze kugcine kuzozekile yabo ngoba ngathi indlela yokwenza imali mfethu ikhona emqondweni so into eyinkingi leli drug manje usathana ilona lo usathana ngiqhamba mama linesikhwele bhuti wami ayikho enye into ongalenza udlana nayo yayizwe leyo nto ayikho into ongayenza iphumelele uyisheba nehunga yayizwe leyo ngisho sebenzayo mawukuthi uyamazi uyaqala ukubhema usazoyi ukusebenza shanje mfethu ngisho osahlala kubo obhemayo mbalele nje mfethu iminyaka uzosuka kubo yayizwe lento ngisho kini mfethu bangathiwa bazokuqaqisa ngo200 ekuseni bakubhema i200 emini bakubhema i200 ntambama uzogcina ubashile kodakini ngoba yazi lokho kuya umusaqala ku right yayizwe lokho yabo the more uyubhema idosi yangubaha iba high yayizwe leyo le mali oyineza uzogcina uyibona ingeyilutho yayizwe leyo nto mfethu so wena ubani waku-introduce kuyona iwunga noma wa-introduce kanjani mina mfethu ukuthanda izinto bro ngaqala ngerock kunama-drugs maningi nina nibona sibhema nje sengisabona mina ngaqala ngerock iqhuzu yayizwe leyo iqhuzu-ke mfethu khona ngisho abantu abasebenzayo abalibhemayo ngisayizwe leyo obani balibhemayo abanye bafuna ukusenza uhulumeni abanye bayisebenza abalibhema anibaboni njengoba thina sesikanje ngoba sesibhema nehunga yayizwe leyo nto ngaqala ngerock mina ngayidawuna ngensango ngayidawuna ngeplug kuthiwa ngiyidawuna ngengidi mhlawumbe i-main rates ngisayizwe leyo mfethu ngagcina sengibheme ihunga ngathini mfethu uba nje mfethu bangani i-strategy ngathiwa abangani bakho balibhema hayi ukuthi wangena ngephutha mhlambe ukuthi umuntu wakufakela wakhona omunye umthize loba ngisho sishayela izitori lezi khona wathi hayi mhlambe bangifakele ensangweni ngiyitshethi ngibheme insango kanti sekufakwe leshandisi kodwa bhuti wami akulula lo ukuthi bakufakele ensangweni yabiza so ngeke akunikeze nje manje ngikunikeze ungazi hayi bese ngeke ngikunikeze ungazi hayi ngeke ngabe iphutha lelo mfowethu ngeke mhlawumbe ukhona ongathi kuyena kwenze kanjalo kodwa angi-understand ukuthi kanjani hayi ngeke umuntu avela akunike ngeke mfethu usuke uyibhema wazi ukuthi wenzani yayizwa leyo nto usuke uyibhema wazi ukuthi wenzani and ilokhuza manje abantu abahlala emgwaqeni bayanda yabo nje masohamba manje uyabona ukuthi bayanda mawucabanga inkinga lento noma kunomali noma ikhona indlela mawucabanga khona into yokuthi mawuhleli mhlawumbe nicabanga ukuthi into engenziwa ukuze kusolveke lento because ngokwami ukubona manje ngiyabona abantu baningi ingakho ngize ngenza nale show just ukuthi abantu ba-understand ukuthi kwenzeka kanjani mfethu kodwa yabo mfethu ikhona indlela yokuthi banciphise abantu abahlala estradini ngoba ukuhlala estradini kungehunga kahle yayizwe leyo umuntu ohleli estradini kudliwa ihunga nje futhi emgaqweni yayizwe leyo nto zikhona mfethu izinto ezenzayo azikakaneli kodwa ukuthi zisisize sonke yabo lento ukuthi banikane ngama-methadone amawala ayasiza yabo kunezinto abanjani njengakocaba ngale mfethu yabo ocaba ngale morning side abanezana ngama-methadone lo masho kanjalo nani
leyo nto iyasiza buka bhuti wami ngoba kwamina yabo kwamina mangathola ithuba lokuphuza imetadone ngingaphuma ke usho nje ngiyayizwa leyo please so why wena ngoba sekukhona la itholakala khona mahhala ungakazi ukuconsider lokho sisazamile kwathiwa azobuya amagama ethu last year Oh, kune-list? Kune-list kwathiwa azobuya kulonyaka bazoqanga mhla 11 mhla 12 70 kanjalo sisalindile-ke thina ngoba angisakuthandi ukuhlala estrandini sure bakhona abantu abake bawathatha ama-methadone khona ngale morning side sebeki bayeka sebeki really and bakhona lemgwaqeni bese behambile basebemke emadladleni abanye bala emgaqweni benza abakwenzayo ukubangenisela imali hayi kodwa la hayi indaba imali yokuthi babheme senze into ayibalekile fees futhi iyasipana le methadone iyasipana kakhulu siyasipana kakhulu wena yeah ne sipana nje fees into esipanayo iwusizo futhi kakhulu yeah and then sesizoyivala mfethu on a lighter note uyakhipha apha nezinto ezenzakalayo nje socially manje kuno social media manje kuno TikTok do you keep up with those things or manje nje usubhizi njengoba ngisho mfethu indlela enesikhwele ngayo leshandisi ayizwe leyo ngiyabona nje mina anginaso ngisho isizungu se-TV ayizwe leyo ukuphatha ungaphathi ifoni akungibhura kuzwile ayizwe leyo ngoba kunoma ngiphatha ifoni ngingamane ngiyidayisa sure ngikutshela iqiniso yayizwe leyo angisiboni isidingo sayo njengoba ngisho nginesikhwele yayizwe leyo nto angathi ungabhekana nayo yodwa yangithola face so nje manje ingoma ehlukanisa unyaka nje bade ku December awuyazi ungathuka umhlola mhlawumbe ungacathi ngidlala ngawo yayizwe leyo mhlawumbe ungacathi ngidlala ngawo ingoma oyithandayo ehlukanisa unyaka ngiyazi awuyazi kuma piano yipi ingoma oyithandayo right now yabo umuthi right now mina ngagcina ethi amapiano kusakhona uKabza nje simonje sokusacula le ingoma lezi face angizazi ingoma zamanje yiphi owagcina iculo yayizwe leyo face sambe zayitsinde ingoma ufuna ukubona ukuthi wagcina ngasiphi isikhathi my plus uzongibamba singagcina nini mhlawumbe kuba serious hayi bo face kambi kweziphi ingoma lezi face ekuthiwani face bengisena amabhiya u4 kuthiwa nawusho zonke face kuthiwani face ngazi ngaphela amabhiya u4 face athandwa kaRuby ubani bani esiphela mina ngizonto zomtshayeli face ngikade abhemi yayizwa yeah kodwa nje face ngiyabazi uKabza nje Small ubani labo face omapholisa yazi leyo lokhoza leyo crew leyo leyo crew leyo face yabo noma bengekho grand phela kulezo zinto face umuntu yoba ngisho kade ngaqala umkhathi 2008 yayizwe leyo 2008 esitradi ngahlala from 2011 so into ebiyithalento lakho iyiphi ibhola ndaba engiyiginqa nqamfesi gijima nje angisabona yeah so uthanda izinto eziphysical kakhulu uthanda eziphysical alright and la eSouth Africa kubantu abadumile asebashona ubani umuntu ocabanga ukuthi kade usacheck ukuthi hey that person maybe died early yabo noma owawumthanda nje Senzumeyi washesha washona kwakuthinta kanjani ukushona kwakhe washona mfethu yabo washesha awube netalent kabisa yabe nithi ngisho ukhune mfethu bengeke yabonela bengalibone lapha kulomthizi bengiyalibone mfethu ube netalent yayizwe kodwa ke phela kuthiwa uNkulunkulu into uyihlela ngendlela yakhe so ukushona kwakhe kwakuthinta kanjani mfethu yabo nje ngokuthi mfethu phela isemhlabeni angisabo kodwa ibhola belizoba enye into selizoba enye njengoba kwenzeka nje manje ngisayizwe ngiyakubona iphela futhi idisk into oyithandayo sibengithanda and i-team oyisupportayo iPirates bengisupporta iPirates bengisupporta iPirates bengisupporta uMagebhula bengihambana kumnyama kubo bengisupporta iPirates idliwe mfethu iwinile bengisupporta idliwe bengingadli ngisho ukudla hayibo bengadli ngisho ukudla nje bese bekwaziwa nje khamishawa kusekhona abazolala bengadli khona abazolala bengadlile alright yabo makuthiwe iwinile bazozwa ngami bazozwa ngawo kuvalile manje futhi makuthiwe idliwe ishawe kambi anginqeni kuyivalela endlini usuku lonke hayibo
ubuya ukuyobuka ama-game la bengiya ngisho eGoli hayibo mfethu. iyiphi igame Bengithenga ithikithi ngiye ngisho oyikhumbulayo that is memorable owawuyibuka live babedlala noba siwabuka phela. khase ngisho that stand out yabo leyo khona la uthi yabo la mhlawumbe kuyi-cup final Derby face iderby siyibuke Orlando face iChiefs nePirates ngoba ngisho eGoli bengiya face yabo lo nisaphatha imani namaJethi saphatha imani njengoba bengisho ngithaba and ngicabanga ukuthi ngaleso sikhathi i-travelling ibingaplana bekuvele kuthiwe nje ziyakhala ubuvuka ekuseni utholuvuka ekuseni bethiwa ne-Richards Bay ekuseni ngithabe ebhesi eduze sinyavuka niyaflya ngithabe hayibo ndiflyer hawe mfethu ngoba kutshela imali Mfethu uphilile. ngithabo hayi lapho-ke kuthiwa manje ngiphilile Yeah. ayizwa leyo nto ngiphilile mfethu emhlabeni Yeah. kuncane engingakwenzanga emhlabeni ngithabo i-stage angiseqanga kahle kahle Yeah. ayizwa leyo nto bese ngisho ngathiwa sengiyabuyela empilweni ngike ngikhalele ithuba lami lokuthi ngasho ngithi yabona le mpilo yokuba usinawana ingimoshela nala ngiphinde ngiqhubeke Uphinde uqhubeke. Ngithola. Ngoba ngisaphelele ngisanezandla ngisanenyawo nomqondo Usasebenza. Hey futhi ngoya kakhulu mfethu isikhathi sakho izitori zakho interesting ne singaxoxa kuze ngiyakubona uyi-good storyteller ngiyazi vele kuthiwa nasejele ejele ngoba umuntu usuke nesikhathi sonke kuthiwa because abantu abaningi abengikhuluma nabo abeke baboshwa abakhohlwa umuntu uma ekutshela into ukutshela ngisho i-date akutshele yonke into akithi mina yini nesikhathi akutshela ukuthi ngo-2014 ngo-August bani ngoba usuke unesikhathi sonke futhi phela ukuze uthathe inombolo kuthiwa thina sishayisela ukukhuluma 26 sithi ukusabela uyasabela ngesitaliyane uma ukhuluma uyasabela so awukwazi ukuba i-26 ungakwazi ukuxoxa yayizwe leyo nto ejele sisuke sibhorekile ngithola manje wena uma uzodana ubumba umlomo uthwala umlomo asazi noma ucabanga usinquma lento solokhu esibhorekela kuwena ngisabo kanti uma uyixoxela nje mfethu yabona angizwa kahle uthi ngizama into entsha la sengiyavala akubo wena oshaya i-outro la ekamereni uvalelise kulabantu abazoyibuka ngivalelise kulabantu abazoyifuna beyibuka la hayi bafowethu hayi sibonge kakhulu ngesikhathi hayi sivalelise nami noma brother ngithi ayizwe leyo nto kodwa futhi mhlawumbe ngisazophindeni sibone ngoba uyangithembisa yena Thank you.